one heart, one way, one way, one heart. Bazalwane singaphandle nje ngalesi sikhathi emini kuvuka izwi likaNkulunkulu la uNkulunkulu ethumela khona incwadi ngisayikhumbula kahle kodwa uthumela omunye wabaprofethi ababemlandela ukuba akahambe aye endlini kaJese ayomkhethela inkosi emadodaneni kaJese. Wathi umprofethi mangabe ephuma ehamba eya endlini kaJese efika endleleni abantu sebenolwazi ngokuthi kuzokwenzakalani emndenini kaJese. Kepha wathi uma efika endlini kaJese uJese ubese uzwile umkhondo ukuthi kunesenzo esingenzeka ukuba uNkulunkulu athumele omunye wabaprofethi bakhe ukuthi eze endlini yakhe azomkhethela inkosi phakathi kwamadodana akhe. uJese ngokwakhe ukucabanga wafikelwa yinto ethi kuyena akawahlele amadodana akhe ngendlela yena ayefisa ukuthi uNkulunkulu uma ngabe efika umprofethi ezokhetha inkosi kulamadodana akhethe ngendlela efisa uyena. Wayese uJese ekhipha indodana yakhe yokugcina emadodaneni akhe wayikhipha wathi ayihambe iyokwelusa, okusho ukuthi uJese wayengayifiseli okuhle indodana yakhe, wayengayifiseli ukuthi ibe semkhandlwini nabantu abazokhethwa. Yahamba indodana kaJese. Kwathi umprofethi uma efika ekhaya likaJese uyamangala, ubona abantu kuhle kudekiwe amatafula, abantu bahleli baswenkile bagqoke kahle ngalendlela ababefisa ngayo. Wayesebuza umprofethi uma ngabe ngena ukuthi kungabe kulabantu engithunywe ukuba ngizokhetha inkosi kubona baphelele bonke la. Wayesephendula uJese ukuthi cha abaphelele kunoyedwa ongekho phakathi kwekhaya. Wayesethi umprofethi kuzoma konke engizokwenza lapha phakathi kwaleli khaya ngizolinda ukuthi kube khona ozophuma aye ngaphandle ayolanda lo okhishiwe ukuthi yena ngaleli langa lanamhlanje sikule ndawo yena akhishwe ukuthi ahamba yokweluswa. Kwamiswa yonke into kwalinda ukuthi afike umntwana kaJese lo ngaphandle. Uma ngabe ke sengilandela kahle lencwadi umntwana kaJese kwakunguDavide walandwa wafika weza ekhaya likaJese. Naye uma ngabe efika ekhaya lakhe uyamangala ukuthi kungabe ekhaya kwenzakalani. Umengena wayesethi umprofethi kuhle kumnandi ngiyabona kulungisiwe kodwa nangu umuntu engithunywe ukuba ngizomkhetha. Ngalamazwi bazalwane ngifuna ukuthi singaphandle nje sigqokile sibahle sibukeka sinje akusho ukuthi wena ungokhethiwe. Kepha uNkulunkulu lo muntu omdlulayo endleleni wena othi udlula uhamba ungasho lutho kuyena ungashingisho usawubona mhlawumbe uNkulunkulu bekuthumela kuyena ukuthi uzosho something kuyena ukuze abe naye okhethiweyo. Ngalamazwi ke bantu basendaweni yase Atteridgeville ngifisa ukuthi uNkulunkulu akambheki umuntu wakhe ukuthi unjani, akambheki umuntu wakhe ukuthi uphetheni, akambaleli umuntu wakhe ukuthi umenzela kahle kangakanani. Kepha uNkulunkulu mesezofuna umuntu wakhe ukhetha kulo muntu lo odelelekile onganakekile bese yamphakamisa ambeke endaweni la ifanele ngayo. Ngifuna ukuthi uNkulunkulu khona bantu base Atteridgeville uNkulunkulu uyaphila akudingi ukuthi uvuke nsuku zonke malanga onke uhambe uye esontweni. Kepha endaweni la usuku ukhona mkhumbula uNkulunkulu ngenhliziyo yakho ubiza igama lakhe uthi Nkosi uyangazi ngikule ndawo nje hayi ngokwami ukuthanda kepha kungumsa wakho Jehova namandla. Iwona amazwi engifisa ukuthi nginishiye nawo ukuthi ngelinye ilanga uma izinto zinivikela endleleni nikhumbule ukuthi uNkulunkulu khona, uNkulunkulu uyaphila. Nani ngelinye ilanga uyonivakashela aniphakamise anikhethe. Yes.